uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele. Pastor Weningi okubaleni kufanele ukuthi-ke inamba esithi ube imember noma uyanikela kwi-channel kusona kusengeka 50 ntambama Monday to Friday kuphela. Awungathaphi. Thandeka Pastor Richard ngicela ungichazele nanti iphupho. Iphupho-ke ngithatha imali ama-500 amaningi odakeni. Ubecosha-ke imali kuphi odakeni nakusingakusho isikhathi esiningi. Uma uphupha imali emhlophe kuyaba uphawu oluhle uma ucosha odakeni ngoba liyakuvezela empeleni ukuthi ukhonyisa ukuthi uzobusiswa ngethuba elihle elizokulethela imali. Kodwa-ke lizofika-ke nabo ubunzima nezithiyo. Number 2, kuyenzeka futhi umpupha imali emhlophe uphawu oluhle uma uyicosha odakeni. Lokho lusho ukuthi kungenzeka ukhonyisa imizamo yokulungisa noma ukuthi ukwazile ukulungisa nokubuyisa ubunhlanhla. Uma kungukuthi kade ukhuleka noma usemithimithi neyiwasho zokulungisa ubunhlanhla. Omunye ngafana iphupho ngoba kunemithi vele esemisayo noma kunewasho esemisayo noma uyakhuleka ukhulekela ukuthi-ke inhlanhla yakhe ibe restored, inhlanhla yakhe ibuye. Okay. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha-ke imali emhlophe kuwuphawu olungaba oluphi uma uyicosha odakeni ngoba luyakuvezela la ukuthi uyaxwayiswa ngesikhathi-ke sezimo ezinzima ney'ngqinamba esilethwa-ke yigadlo ezenza-ke kube nzima ukuthi-ke uthokozele imali. Number 4, ngokwesinye uma ungenza uphupha imali emhlophe kuwuphawu olungaba-ke olubi futhi uma uyicosha odakeni ngoba luyakukhomba ukuthi empeleni uwumuntu-ke ofanele ngabe ulungisa noma uhlambulula umsamo ukuze ubunhlanhla bungene kahle bucocekile. Yabona. Sabonga besiphela lapho ucosha imali odakeni. Kuhle ngava kuphi.